أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, le ndaba le engizoyixoxa la ibalulekile, ikhuluma nami nawe, awulalela ulalelisise. Ngelinye ilanga indoda igama layo Wahab indodana kaMunbih, sengathi Allah angehlisela umusa wakhe phezu kwakhe, wasitshela istory ukuthi ingelozi yokufa yayisendleleni iyothatha impilo yomuntu owayenonya, owayenenhliziyo embi, engumbulalo ongenanembeza, a cruel person. Lo muntu loyo wayengenamusa, wayenganazwelo, wayengamzwelo omunye umuntu. So wahlangana nengilozi yokufa eyamtshela ukuthi yona isithathe imiphefumulo yabantu abaningi. Lo mjita lo uWahab wase ebuza ingilozi yokufa ukuthi uma ngabe izothatha umphefumulo kumuntu iyaye ibe nalo yini uzwelo. Ubuza ingilozi yokufa ukuthi mawuzothatha umphefumulo womuntu uzwelo uyaye ube nalo yini. Ingilosi yamphendula ukuthi ngelinye ilanga yake yaba nalo uzwelo uma ifika kumuntu wesimame owayehlala yedwa nomntwana wakhe omncane ehlathini. Allah wayitshela lengilozi ukuthi ayithathe umphefumulo walomama walomntwana omncane oqeda ukuzalwa, uzalele ehlathini uyedwa nomntwana ehlathini. And then uma ngabe ebona lo mntwana lo oqeda ukuzalwa, lengilozi yokufa yambheka lo mntwana okuthiwa akuthathwe uma wakhe kusale umntwana. Ingilozi yazwela lo mntwana lo ukuthi mangithatha umphefumulo walomama, lo mntwana uzosala abe umchingo ubethwa ubani, uyosala eba yini emhlabeni, uyosala enakekelwa ubani. And then ingilosi yase iyamzwela lo mama, yase ke ibuza ku-Allah ukuthi Allah, lo mama lo othi ngithathe umphefumulo wakhe unengane encane eqeda ukuzalwa. Ngizwela lo mntwana lo ukuthi lo mntwana lo uyoba yini umchingo ubethwa ubani. Allah wathi khululeka, wena thatha umphefumulo kamama ushiye umphefumulo wengane. Nangempela umama wadlula emhlabeni, yasala ingane iphila ingenabani. Fast forward, leyo ngane leyo Allah wenza sure ukuthi leyo ngane leyo iyakhula, iphila kamnandi, kangangokuthi leyo ngane leyo iyagcina isiyinkosi. Side le story lesi, kodwa nje ngenza fast forward ngoba ngifuna ukuthi siyofika kuvuthondaba. Uvuthondaba luthi ke lengilosi le itshela lo baba lo uWahab bin Munbih ukuthi njengoba ngisendleleni manje ngiyothatha umphefumulo waleyo ngane leyo, ngoba njengoba isiyinkosi, ubukhosi sebuyingene ekhanda, yaphenduka leyo ngane leyo yaba one of the cruel people ongabacabanga abake baba khona emhlabeni. Waba nonya, waba nenhliziyo embi, waba wangabi nonembeza,
waba nje imenace, you know, umbulali nje ongenanembeza, ongamcabangeli omunye umuntu, akasenazwelo. Manje ngiyothatha umphefumulo waleyo ngane leyo. Utshela lo mjida lo. And then lo mjida lo uma ngabe ezwa leso story leso wathuka kakhulu kangangokuthi yena nengilosi baqala manje benzane, badumisa uAllah, bathi subhanallah, oh Allah, inkazimulo ikufanele wena wedwa, walhamdulillah, oh Allah, udumo lukufanele wena wedwa, wallahu akbar, oh Allah, wena uphakeme phezu kwayo yonke into, wala ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakho. Ayibona? Baningi-ke abantu okwakumele ngabe abazali babo bayibhonxula izisu, bayihoshula izisu, abanye kwakufanele ngabe bafe bebancane, uAllah wabazwela. Namhlanje babulala abangenanembeza, namhlanje bayemigulukude enganazwelo, namhlanje bafi inhliziyo. Osathana bashoda ngeimpondo. Ukube uAllah wabavumela abazali babo babhonxula izisu, bayihushula izisu, ukuba Allah wabayeka babulawa bebancane, namhlanje isizwe ngaba sikho kule nkinga lesikuyo namhlanje. Kodwa uAllah ubonisa mina nawe ukuthi umuntu ngiyamnika ishansi, sengimnikile ishansi, yena aphenduke abonge ngenye indlela, angabongi ngendlela okufanele abonge ngayo. Sengathi umdali angasipha amandla, simbonge ngendlela umdali okufanele simbonge ngayo, ukuze umdali wethu ahlale ejabulile ngathi. Uma ngake ufika leso sikhathi leso, ingelosi ibe nomusa kithi, sihambe kahle kulomhlaba, sijabulile nomdali wethu ejabulile ngathi. Allahumma inna as'aluka husnul khatima. Oh Allah, ngiyacela ukuthi uma ngabe kufika isikhathi sethu sokuphela, siphele kahle wena ujabulile ngathi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.